ke namhlanje soke silalele bona abalalisi banikeza ithuba ukuthi bake basibuze imibuzo anti khona sizokwazi ukuthi sibasise. Hayi kusho ukuthi asivane sishone khona siza ukuthi bathini abalaleli yabo. All right. Okay. Ngicela ukubuza ukuthi sekwenze njani esika. Qala ngobhat. Noma kuthiwa kukhuluma ukuthi uhamba ngenyawo vele ebusika but-ke uma kwenzekile nje noma ngakuthiwa isikhathi esifishane kangakanani wena usunenkinga iy'nyawo sey'qhumile sey'phuma igazi nje kodwa uma kuyisehlobo oright mhlawumbe inkinga isuke ingakephi mhlawumbe udokotela usengangicacisela kulokho uma kungenzeka ngesonto elizayo ngiyacela ithi ngibuzela umzala wami laphana uma sesizuma uthandeka. Nginenkinga ngazi noma amashubaba noma ngathi yini but nje kunama-black pigment la ezansi kwamehlo amabala nje ngapha nangapha la eqhumeni kunamabala amnyama ayisengizamile ukuwagcoba awasuki anenkani so ngiyafisa ukwazi ukuthi ngenzekani ukuthi khona inkinga engaphakathi eyenza lamabala lawo manje ibala lami limhlophe awabukeki kahle ngiyazama ukuwagcoba nanokuthi nje yini engangisiza ukuthi nje ngihlukane nawo angiwathandi angazi noma amashubaba noma yini kodwa nje lawo mabala lawo awangiphathi kahle. Oh shubaba. Okay, siyabonga sithando sami, siyabonga ngemibuzo yenu. Asiqale ngosisi lokuqala okhale ngokuthi inyawo zakhe uyopha futhi, okay, ebusika. Now sikhuluma ngesonto edlule futhi sogcizelela namhlanje ukuthi ezinye zezinto ezenzakalayo ukuthi ebusika ngenxa yokuthi kuyabanda ngenxa yokuthi nomoya futhi womile kugcina nesikhumba sakho siyoma unyawo lakho nesikhumba sakho okay nalo liyaphefumula unyawo lakho same okay. Now kwenzakalani ke ngesikhathi isikhumba sakho soma ngesikhathi isikhumba sakho sicracker siba nemfanto okay ilapho khona ke suba khona nento esithi ngamansense okay all right amansense sibiza ngokuthi ama heel fissures angithi Yeah. ngesidokotela Heel E10. Yeah, heel fissure. Fissure, ifissure kusuyithi umkenke ukusikeka ifissure. Same as umuntu uma enamaphiles kakhulu egcina ezesikeka lapha embobeni nangemuva nakhona sithi anal fissure okusho ukuthi nakhona kunokusikeka khona kunomkenke khona okusikeka okay. So ebusika sithando sami kwenze kanjani umoya yesu yabanda abantu bayotha botha ama-heater so isikhumba siba dry ebusika abantu bageza ngamanzi ashisayo kakhulu isikhumba sibe dry ebusika abanye abantu abagcoki ebusika abantu abaphuza amanzi ngendlela so yabona zonke lezo zinto ziya-eda kwisikhumba sakho ukuthi isikhumba sakho sigcine sesinjani isikhumba sakho sigcine sisumile namasokisi abantu bagqoka amasokisi thick ebusika okay kanti amasokisi afani sithando sami khona amasokisi othi mawagqoke kakhulukazi ecotton ngoba abantu balala ngamasokisi ebusuku kanti mawalala ngamasokisi kakhulukazi anewuli lo masokisi akwenza ukuthi wome okay ngoba iwuli phela iyamoma amanzi angithi kuwena so ngesikhathi yenze njalo imoma kwamanzi lawa ngaphakathi kuwena already sigcine nesikhumba sakho sesiyoma kanti ingenxa yematerial wena oyisebenzisile owuli no synthetic njalo njalo yiko kungcono ukuthi mawuzolala ebusuku ngamasokisi kubantu abakwazi ukulala ngamasokisi mina sithando ngeke ngalala ngamasokisi nje ngivele ngizwa ngathi ahlele emqaleni angisuffocate ngezwa ngathi angikwazi ukuphefumula but kulabo abadingayo khona abadingayo ngenxa ukuthi kusuke kubanda so ugqoka lawa ukotini ngoba akusiza lo ukuthi izingumi inyawo zakho ngoba wagqoka lezi ezinye inhlobo zizokoma inyawo sogcina ke manje ngesikhathi sokomileke sogcina sukwazi kusuba nemkenkeke then in kambe heal again isithende sakho sesiyaqina isikhumba sesiyaqina ngenxa ukuthi isikhumba somile isikhumba futhi sesiqinile sogcina kwenza kanjani ke sesiyahlukana ke isikhumba lapho sogcina siwopha khona ke sithando sami lapha ekhaya kodwa ke asingathi iweather kuphela ngoba kuyiwinter kwabanye abantu banenkinga yokuthi izithende ziyopha kanti sone infection le fungus ebangwe yini ke manje mhlambe bangwe ukuthi ugqoka amasokisi wena emini uze ujuluke so ngena izinambuzane lezi ezibanga lento ekuthiwa ifungus ezokwenza futhi nako ukuthi ugcine suyopha ke kwizithende zakho basobha ukuthi if ukuthi umkhulu kakhulu umzimba
ngoba ukodwa lokho kuzokwenzana kuzokwenza ukuthi manje izithende zakho zithwele weight le yakho uyazigcinezela ngoba izona phela foundation yomzimba wakho izithende zakho. Okay, so if wena usinda kakhulu kukodwa lokho kuzoyivala imithambo ukuthi igazi lingahambi kahle kwizithende or uyama umsebenzi wakho uma kakhulu, so konke lokho kuzogcina sokwenza ukuthi ugcina soba nenkinga ukuthi izithende zakho ube namansense mase eyopha. So yini ufanele uyenze ukuthi number 1, ungasiki ngerazor. Ngiyazi ngikubona abantu besika amansense ngerazor, musukwenza lokho umosha isikhumba ngoba umzimba wakho uzwenza amansense njena wenza isikhumba siqine onyaweni ngoba usukuzama ukuzivikela wona. Manje ugcina sowakha esinye isikhumba nesinye isikhumba uzama ukuzivikela. Musa kwena ukusika isikhumba uzosika nalesi right, but instead ugcoba izinto ezifana no petroleum jelly, into ezinamafutha yabona no cream, mhlawumbe uqale ngokucream ngaphansi mase uqeda ngaloko kwamafutha njenge petroleum jelly ngaphezulu. All right, ungasebenzisa ichopho yini ichopho ngesingisi chopho yini chopho soap okay to see mhlawumbe abelungu babezama ukuthi bathi ichopho bathi soap okay ichopho noma ichopha ngesingisi obayibiza ngubani SO bani yini soap oshintsipho ngisho ngena kwi-trap yami ngihlamba bezama ukuthi ichopha belungu bathi soap kodwa-ke ichopha ngesingisi anti-pumice stone igama layo pumice stone, so that even if you're stole ufuna ukulithenga ngoba phela senawo amatshe thina manje esiwalanda emfuleni nokuchopha, so kuthiwa i-pumice stone. Okay, uzohamba uyoyithola sebayayidayisa ezitolo. Okay, now ahlulele kulo munye sethu okhale ngama-shubaba. Okay, ngokuthi usemnyama na useneshishila ngathi umnyama ebusweni. And yazi sana sami sengikhuluma naye ukuthi ngiya-understand ukuthi umumpofu ngoba uthe umpofu manje umumpofu ukhala nomunye ukhala kumzimba wakho ubonakala kakhulu and kukodwa lokho kuzogcina manje soku-affect confidence yakho ukuthi lento manje kuyabonakala ngenxa yokuthi wena umpofu. Okay, now khumbula ukuthi le ndawo engasemahlweni indawo esensitive kakhulu. All right, so leyo ndawo leyo kungenzeka ukuthi noma yini ezokwenza khona ukuzobonakala one, but mhlambe asithi nje yini engayimbangela. Kunabantu abanenkinga yokuthi babe nalobo bunyama ngenzansi kwamehlo kanti kuwuzalo. Lobheka abanye abantu bakini ukuba nako yini ungathola ukuthi ungakazi ufaka ucream ubusuxa uthawu ukuthi yini omunye kube wona ucream lo ukuthi usebenzisa ucream ohash kakhulu wakushisa ngoba leyo ndawo ngenzansi kwamehlo isensitive kakhulu kunawo isikhumba sakho. That is why uthi noma ufaka ucream kuthiwa hayi lo uzofaka ebusweni mase kuba khona nowamehlo ngoba loyo ongenzansi kwamehlo kuyazi ukuthi leso sikhumba leso siyacikizela siyatetema leso sikhumba. Ufaka into nje uzobona khona lapho suyasha kuleso sikhumba duze kwamehlo. But kunabantu ababa nawo bamnyama lapho ngaphansi kwamehlo kanti mhlambe banenkinga yama-allergies, mhlambe banenkinga yama-sinus as well. Khumbula ngesikhathi esikhuluma ngama-sinus thano sami ukuthi sakhuluma ngokuthi enye izinto ezenzakalayo kuma-sinus ukuthi igazi liyagijima liyoma kuleyo ndawo emakhaleni akho nakuma-sinus. So if igazi limile kuleyo ndawo kuba ngathi kunehlule. Manje le ndawo engaphansi kwamehlo ngoba again isikhumba sakhona si-light, si-sensitive. Uma kunegazi elimile lapho ngaphansi kuzoba nesithunzi. Kugcine kubonakala ngathi kumnyama lapho kanti i-problem ikona lokho yokuthi kunegazi elimile kuleyo ndawo. Omunye umuntu mhlambe kuba mnyama lapho ngoba uyazinwaya kakhulu kuleyo ndawo. Uzinwayelani mhlambe ujikelwa yona i-makeup leyo, uzinwaye ngoba ukhathele. So nako-ke lokho kurabha lokho kukodwa ukuthi uzinwaye gcina sokwenza isikhumba ukuthi sivuvukale kuleyo ndawo. Once avuvukala umzimba wakho again ufuku ede esinye futhi isikhumba lapho uzama ukuzivikela isikhumba umzimba wakho all the time. Okay, so basobhene ilanga noma kuyisebusika sithandwa zami ifake if ukuthi umuntu ofaka into yokuvikela ilanga noma ibovu noma yini ufake nasebusika ngoba uzama ukuthi uvikele isikhumba sakho ngaleso sikhathi. Okay, avoid nje bashila izinto ezobleach. Ufaka ubleach uzobleacha aze enze over gcine sekushisa on top ngaphezulu kwalokho. Okay, and nama cream nama steroid cream
la wenza abantu ukuthi babe mpofu babe bahle hamba uzofike somewhere ungayenzi kakhulu ngoba kugcina usukushisa nawo usukwenza isikhumba sakho sesiba worse. Ngiyakuzwa uyazi mase siyibheke nje sibhekisise ngiyacabanga ukuthi lento esho ukuthi ihamba yenza umuntu abe seyazenyeza wayena angabe sathemba kahle. Kakhuphela ubuso iyona front line yakho le reception yakho nje ubuso bakho. I-reception. Yabona ke siyaqhubeka sithi impilo onde ngicabanga ukuthi manje mlele ekhaya ngiyacabanga ukuthi wena mabe kunjani podcast wathola ama voice notes umathi ubuphumile namhlanje wathi awungaze ngaphuthela cha akonakele uzoya uya kuma podcast ethu kodwa ke ake sizwe naba besibelini. Ngugogo nje osekhulile ona 66 years ngiyazama ukuba healthy nyama. Nginenkinga mkhoza nawe udokotela isithende sami sakwa right. Kubuhlungu inyama. Sikhuphuka ngathi sizalanga senyameni. Nothi inyawo lonke isithende nje. Angazi ukuthi sengirabe ngikhathele sengiphuze yonke inhlobo okuthiwa yamathambo noloku ngithi amathambo. Kodwa angazi ukuthi kwenzakalani ngiyacabanga ukuthi nane age ke. Cela ungisize dokotela ukuthi ngenze njani ngoba ngingumlandeli omkhulu kabi lapha kwathola impilo. Thola impilo Ngingakalaleli ukuthi ngithini. Ngiyabonga namanje sitshela ukuthi umkhuhlane wenziwa yini niseshoda emzimbeni. Ngiyabonga kakhulu dokotela. Yini ugogo Masango waseNewcastle. Yebo sawubona anti nawe mama Dudukhosa. Yebo uSipho lokukhuluma naye. Mina la ku anti bengicela ukubuza ukuthi manje mawunozipho lokuground la kuBhoso shuthi lenzwa yini sengizwile ukuthi la uthi mawunoku white nyana mara okwami ku brown nyana la ngaphakathi. Ngiyabonga awusi anti La ngiphaphame mhlawumbe la ngabo-10, 11 ngiphaphamise ngifake ngophuza itiye ngizwa nginento engathi ngaphuza itiye angazi noma ku-right yini lokho dokotela bayashaya futhi 2:30 sengifisa ngathi ngiyavuka ngiyophuza itiye kuyaphuza ukusa yes ngiyashesha ukulala akulimazi nje umzimba wami lokho dokotela. Okay. Naso auntie. Ngiyabonga ku auntie lo uqala othe una 66 kodwa impilo yakhe nje uyinakile. Ngiyamthanda sibambe Yes, siyakuthanda kakhulu siyabonga nathi auntie. Yes, futhi uthe uyasithanda njena kalanda impilo. Yes. That's beautiful. Siyabonga kakhulu sithandwa zethu. Now okay, asiqale ngaye kusithando sami. Uthe ukasebenzisa namaphilisi amathambo kodwa amsizi. So obviously futhi le nkinga yakhe ayikho kumathambo. All right? And futhi kakhulukazi if kuukuthi inkinga leyo ikusayide elilodwa, lunyawo olulodwa, generally amathambo azokwenza ndawo zombili, all right? Unless kuyisifo esithize samathambo njengo gout o mhlambe lo mathambo enziwe ukuthi wena mhlambe indlela ohamba ngayo, okay? Uhamba ngendlela ethize ukuthi usinda lo mlenze ongapha kugcine kuba yilo mlenze lawo oba under pressure benesifo samathambo lapho, okay? But lokho akuchazayo kuyena kakhulukazi uma kuyisithende kunento esibiza ngokuthi thina i-plantar fasciitis. Uyazi fasciitis yini? Umhlwehlwe. Okay, okusho ukuthi unyawo lakhe umhlwehlwe lo oyinkinga kuyena. Kathi umhlwehlwe yini? Ayingaqala lahle. Le nyama masithenga inyama yenkomo khona umhlwehlwe. Kusuke kunala lo phakathi kwamafutha. Baby, umhlwehlwe ukuwona wonke umzimba ayikho indawo emzimbeni wakho enganawo umhlwehlwe. Phela ngithi wena wazi inkomo ngoba hlinza inkomo thina hlinza umuntu. So ngiyamazi umuntu ukuthi uyini. Yeah, okay, ngiyahoxisa umbuzo wami. Senesa for sure baningi abantu emakhaya empeleni muhle lo mbuzo ngoba bazi ukuthi hayi umhlwehlwe useswini cha umuntu nje wena unomhlwehlwe yonke indawo ayikho indawo kuwena enganawo umhlwehlwe, okay? Really? Everywhere. Yonke isitho nesitho nomthambo wakho unomhlwehlwe wakhona, all right? Okay. In fact kunemhlobo kunemhlwehlwe lo ngaphandle kube nomhlwehlwe
phezulu kwesitho, inhliziyo nomhlohlo wayo, isibindi nomhlohlo wayo, ini zonke indawo zomhlohlo wayo. Ngenhliziyo Uyabona amathambo anemhlohlo, imithambo okay, asikho kumhlohlo. So kuyena ke most likely inkinga yakhe yibona umhlohlo sithanda sami. Khumbula ukuthi umhlohlo uthi uma kukwetwana okuvuvukala ube stiff. Uthola ukuthi if mhlawumbe usuyavuka kakhulukazi kulabo abantu abathi if mengithi ngiyavuka ekseni then inyawo zami kufanele ngiqale nginyakaze iqala before zikhululeke, noma uma ngeke ngahlala kumele ngiqale nginyakaze isikhashana before zikhululeke. So kuumhlwehlwe loyo usuke ubambekile waba stiff. Alright, so into ofanele uyenze if kwenzeka lokho kakhulukazi if ngesikhathi ulele umuthi uyavuka umhlwehlwe wakho ube stiff, before ubeke inyawo phansi iqala nje inyawo zakho uzstretch uzinyakazise ukuthi ngathi uzibhekisa ngakuwena, ngoba uyanyakazisa umhlwehlwe wakho ukuthi ukhululeke, ngoba yiwona lo ugcina ukwenza ukunikeza ama sharp pains enyaweni zakho. Fasciitis baby. Yeah. Well, enyaweni kuthiwa plantar fasciitis, depends ukuthi kuphi. If kuukuthi isemathambo it's bone fascia, fascia sibiza ukuthi fascia. Umhlwehlwe nje kuthiwa yini? Fascia. Oh, fascia. Sazobumpelele. Yes, fascia. In fact mhlawumbe ngenda ngesebenza itopic until ngoba umhlwehlwe uaffecta into eziningi emzimbeni wakho, uaffect indlela ohlala ngayo, uaffect uage kwakho ukuthi ubukeka kanjani, because abantu besifazane laba bangafuni ukuthi ba age, kanti uthola ukuthi inyama ziyehla nje umhlwehlwe wakho ushiftile wadonseka. So mhlawumbe we'll do the topic ngelanga nanokuthi abantu benze njani ukuze banyakazise imhlwehlwe yabo. Uyazi indlela obaleke ngakho kufanele uzwazi izingane zethu zimbatha kanjalo mesiwazi yabo lapha ziyohlolwa. Nalabo abanye bafaka la umhlwehlwe uyasebenza kabi thina. Yes, kakhulu it means a lot. Nami ngesikhathi ngimula nje ngagqokiswa wona. Yes. Yes. Kwakusho ukuthi ka ngisayintombi nto. Kubeka ke. Okay. Okay, so kuyena kakhulukazi sengishilo uthenze njani nanokuthi abhasobheka ifuna leyo nkinga yenyawo angajwayela ukuhamba kakhulukazi ngenyawo kakhulukazi enyaweni kumhlabathi oqinile kusemende njalo kuzokuvusa lokho. Okay, but kunabantu ababanalo nkinga yomhlwehlwe sithana sami kodwa uzithola ukuthi inyawo ngathi ziyavuvukala. U-ayisi uzosiza if kuthakusini isifo samathambo, kufaka inyawo nje ku-ayisi kuzomsiza if ungasona isifo samathambo. Okay, ngoba khumbula ukuthi khona lapho mhlawumbe futhi kwisithende sakho ungathola ukuthi umzimba sowakhe ithambo elinye ngaphezulu. Kuyenzeka ke lokho again umzimba usuku uzama ukuzivikela wona, mhlawumbe ugqoka isicathulo kabi, mhlawumbe uhamba kabi, mhlawumbe ushape yonyawo lakho kube khona indawo le pressure endaweni ethize. Umzimba usukwenzana uzama ukuzivikela wakhe linye ithambo phezulu kwethambo lakho. Ujwayele ukwenza lokho onyaweni kakhulukazi kwisithende. Uthola ukuthi umuntu usekhule isithende sakhe sesikhule esinye isithende. So kuwa nento sithi spare thina. Okay, sithi spare lapha heel spare ihlaba ibhlungu kakhulu lonto. Okay, ngoba sokuyithambo elinye futhi lapho. Okay.